Sanibonani, welcome back to yet another video. Thank you so much for joining. Umkosinophilile ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much. Ngakhohlwa ukusubscribe, ukulike video, ukushare as well. And yeah, you guys, thank you very much. Now sisasela phana odabeni luka Dade Sibonga Ingcobo besizwile ukuthi ngathi kukhona ama celebrations abakhona allegedly uma resigner bakhona kade bejabulile bakhona kade bezubuhlungu kodwa kukhona kade bejabulile ukuthi uDade uyasula khona laphana ngasemsebenzini allegedly you guys ngathink ibe ngiyifunde somewhere else leyo nto khona lana online, right? So ngase ngibona soleze ebhalile lapha istory ethi kuthiwa abanye okhosini bathe ncinci bo ngokuhamba kukaSibongi ngathi into zasemsebenzini isiningi you guys, iningi apartheid asemsebenzini. We know that not only okhosini endaweni eziningi kune apartheid too much emsebenzini kodwa ke kuthiwa ke injabulo kuthiwa inkulu injabulo kwabanye babasakazi bokhozi FM kuvela izindaba zokuxoshwa komphathi walesi stage uSibonga Ingcobo ngolesibili ntambama kanti usulile noma uxoshiwe ngoba mangilokho ngibuka ngimamela istories different kuthiwa ubevele phenywa evele ezoxoshwa something like that. So washo ukuthi mhlambe yonke lento kaKhuzani mayisuka uKhuzani ubesezwile ukuthi what is happening lapha nekhosini uyaphenywa and ngathi uzoxoshwa or vele uzoxoshwa wavele wasusa lento yakayisusile uKhuzani. Anti kanjani ngathola kunegama lika Chatha phakathi kunestory sakhe futhi no Chatha ngobese kuningi nje laphana you guys ezinye zakhona izinto asizazi asifuna ukuthi ukwabona sometimes nokufunda into engekho kuthi izolo ke SABC iqiniseka izindaba zokuthi usule isigubhukana uSibongi ekhala ngokudicilela kwakhe phansi kwabezindaba ngisho ezinkundleni zokuxhumana waziwanzimo X enkundleni zokuxhumana. Okay, muva nje ke iso lezi libike ngokushiya kukaPearl. Sizwile you guys ngokushiya kukaPearl Maseko eBhinqose naye ukuthiwa ukhale ngesandla sensimbi uSibongi asebenzisana ngaso kulo yamsakazo. Umceli kaMaskandi Khuzani naye uphumela obala wathi kulomsakazo akasadlalwa njengoba ialbum yakhe ethi aliboli icala ize yaqala ukudlalwa ngoApril noma ngoMay nonyaka kulomsakazo. Iphepha lithola ukuthi lithole ngomthombo walo ongashaya iceleni ukuthi ngolwesibili ntambama uSibongi ubonakale eqoqa ehofisi lakhe njengoba ebesethole umyalelo ukuthi uyaxoshwa lapha emsebenzini. Uxoshiwe ke uSibongi ngolwesibili ntambama kungakho izolo bese kubizwa umhlangano kubizwa abasebenzi khona ngaphakathi bezotshelwa indlela yokuya phambili. So okumkhiphe ngesango izikhalo zakamva ezibhalwe uChatha no Pearl owashiya angalazi lapha kubaphathi bembizile ngemuva kokufaka kwakhe incwadi yokwesula. uChatha naye ubizwe abaphathi kuthiwa ke akazochaza ngalokho okuba akubhalile njengoba ekhale ngokuthi akasebenzi kahle ngenxa kaSibongi. uChatha watshelwa uSibongi ukuthi enze isikhangiso njengoba kuthungathwa umsakazo wohlelo uSigiya ngengoma. Lokho akumphathanga kahle uChatha kushuthi bekufune umsakazo ozo replace uChatha. Lokho akumphathanga kahle uChatha ukuthi akhankasele umuntu ozothatha umsebenzi wakhe nokwabenza bangazwana ngenosibongi waze wamsongela. Now uPearl kwaba esifanayo njengoba abaphathi bambuza imbangelo yokushiya kwakhe naye wakhala ngokungasebenzi kahle noSibongi. uPearl wayekhala ngokuxambukela kukaSibongi ngisho la kungadingeki khona ubenza umuntu angazizwe ewumphathi futhi enze lokho akuqashelwe ebefuna ngaso sonke isikhathi kube izwi lakhe eligcinayo. Sizwile ngokushiya kukaPearl Maseko eBhinqose ukuthi ukhale ngokuthi kunzima uSibongi ufuna ukuthatha zonke izinqumo egcineni ebesena akasazi manje ukuthi kanti yena isikhundla sakhe isani ngoba akakwazi ukuthi athathe isinqumo uSibongi ufuna ukugcine yena ngawenza lawo ma video. Iphepha liphinde la habula ke ngomthombo walo ongashayi phansi ukuthi abanye abasakazi kubajabulisile ukusula kukaSibongi njengoba indlela isimo ebese sisibi ngayo ngaphakathi bese kungasasebenzeki kahle. Kukhona abakhale izinyembezi kuvela lesi simemezelo kodwa abanye nami nje sijabule kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi lo mthombo lo bakhuluma ngawo ngomunye wabasakazi, right? Ngoba kuthiwa ke kodwa abanye kunye nami nje sijabule kakhulu siyathemba kuzolethwa umuntu ozokwazi ukusebenzisa kahle angasithwalisi uthayela, something like that. So okhulumele SABC uMonisi Yapel uthe imizamo yokuthola uSibongi ukuthi aziphawulele ngalolu daba ayiphumelelanga njengoba umyalezo athunyelele wona engawuphendulanga. Iphepha lithola ukuthi uSibongi wayifaka ngo-October 31 incwadi yokwesula yize lezi izindaba zivela manje
shuthi ne resignation akuyisubmitting ezi31 ka-October. So emsakazweni Ukhozi FM kuvele ukuthi uzogcina ekupheleni kwalenyanga. Se oshicilelweni lwayizolo ke iphepha libike ngokubhoka komsakazo wohlelo iDonkey bathe nguDonkey 1223 because I do not know how to pronounce ngizomunye ka comment section ethi why ngithi Donkey 1223. I say Donkey 1223 but I think it's Donkey 1223 if I'm not mistaken. Guys mina vele ngabiza nje ama numbers right. So please bakitnike ukungihlasela nala ka comment section abanye benu. So ke ukubhoka komsakazo wohlelo ke iDonkey 1223 ngizoyibiza kanjalo this time around uZimphi Ezimdolabiyela okuthiwa ke ubekhalaza ngokuthi abalaleli abahlukane noSibongi. Umbiko uveze nokuthi uZimdola uke wafaka umlayezo kubalingani bakhe ebabuza ukuthi kungani bengamvikelanga ekuhlaselweni obekunga bulungiswa okuvela ke kubalaleli. Something like that. So ilona daba laphana because engizwe ukuthi okay uSibongi bevele ephenywa evele ngumuntu ozoxoshwa. So bebesazi ukuthi uSibongi uyaxoshwa. I think futhi bebe nokungaboni ngasolinye noChatha. uChatha uyabhalela abaphathi ekhala ngoSibongi ekutheni uPen Masekubhinqosi wabhalela naye abaphathi ngesikhathi naye ezo resign wakhala ngoSibongi something like that. I think uSibongi bese kunendlela mhlambe ukuthi asusu uChatha emsebenzini am replace ekuzilo kuthiwa bese ezo replace uChatha when it comes to uhlelo lwakhe isigiya ngengoma kwase kuba ngokungaboni ngasolinye kuYuchatha noSibongi wagcina sebhalela kabaphathi ekhala ngayo iDade. So ubebemphenya nje bazi bamphenya nalokho kunye ukuhlanganisa ingoma yokuhlukanisa unyaka allegedly. So kuningi obekwenzeka ngayo iSibongi. That's why sekuphume zonke lezi zakhuzani and so whatever. Everything is alleged but isona story ngisithola ngodade ke kuthiwa ke kodwa ke kuthiwa bakhona abanye lapha nokhosini abathe ncincibo ngokuhamba kukaSibongi. So I think yeah ube nabanye abamthandayo ube nabanye abangamthandi. So ke kuningi bafethu okuvelayo laphana. So I think le video bekumele ngiyenze izola ngisayenza because I got very busy. But anyways you guys ngokuya ngani akumelanga umjabulelo umuntu mephelelwa ngumsebenzi. Ngokuya ngami akekho umuntu kumele aphelelwe umsebenzi. Sonke sidize futhi sisebenze. Guys abantu banemndeni abantu they've got families abantu banezingane ezisezikoleni izikole ziyabiza something like that. I know kunama government school ikole ziyabiza abantu bafundisa izingane kuningi. So ukuphelela komsebenzi umuntu for me akungijabulisi but anyways asithi nje when it comes to bona banezizathu something like that. But anyways mina I feel for udade for ukuthi asule ngoba kuthe usule engathandi but ubesephuqelekile ukuthi akasule something like that. So let's hope she's got something that she's going to concentrate on because yeah man ukasizothini. But anyways whatever the drama that is happening there okhosini and yonke into ngipostele nesiprofeti sika Dr. Khehlelezi amfuna umuntu ozaka comment section ezothi mina ukhohlele izinto ntontoni. I'm just posting izinto engithola ziphathelene nalolu daba ngithi ngini update because istory sengivele ngiyasilandela right. So yeah please nalaba nobandlululo whatever it is zonke izinto zeneniza nazi ka comment section nkosiyami. I'm not going to stop ukusebenza ngithi ngoba wena awuthanda umuntu othile wathanda indlela engikhuluma ngayo whatever. Mina I'm just doing my job. So ngiyabonga kakhulu bafethu for this particular video. Ungakhohlwa ukusubscribe ushare. Sibonane futhi kwenye izolandela. Bye.